because we serve God of covenants. Ngicela ukufika into ebengashumela ngecovenant ukuthi into yakhe ibekwe komunye umuntu. Into ikhulelwe izozala mawuhlangene nomunye umuntu. Yingakho nje manje userious ngokholwa into yamamuthi nokuthi usafunda abantu sabastadisha wena usho uyabafunda abantu uma ngabe ula into yabelo usazosifunda uzothatha isikhathi ukuthola into zakho musufunda abantu connecta mina la ngihamba inkonze engilokhu ngigxeka ngifunda uba senkonzeni lokhu ngiyisola ngigxeka azilethende ukwenje bebekelwa for carpet nala angifunda ukuhamba into engiyigxekayo Lunge ngikwami ngibukela ama movie. Uthi ngasukizwe ukuthi kangangizobheka lento engiphakathi kwayo. Ngoba yonke into oyigcinayo ayikusebenzeli. Yonke into oyisupportayo iyakusebenzela. Hallelujah. Hallelujah. Ithi iBhayibheli uJesu wabamba umama womntwana. Wabamba ubaba womntwana ngoba uJesu uyamazi umuntu obhekene nengxaki bathatha aba4 ezena bangena egunjini la umntwana elele khona lethi iBhayibheli wathi nakafika khona wafike wabamba umntwana ngesandla ngiyasala kancane lapha abafundisa ke ningisizeni ma theologians lithi wayesethi kuye Talitha khulu okuhuyisho ukuthi intombazanyana vuka ngisho ukuthi lo mntwana ufile fi uJesu umvusa ngathi umvusa umabhijana hey nakho ke uJesu mina bengithi uzothi mayefika kumntwana athi ngiyakulanda ngiyadonsa ngikhuluma nokuthi ngiyakurelease ngishusha ukuthi umntwana ufefi uJesu uthi Talitha mina bengithi uJesu uzothi ngisobala ka7 uthi uJesu Talitha salam phansi bazalwa hayibo wengema nangu uJesu izinto enzima ibelula ephela ezinzima kithi silula kuye akakwazi ukusithola sidonsa nzima naye afika donse nzima jobula lento enzima kuwe ilula kuye woza sibheke masinyana ethi iBhayibheli intombazane yavuka yasukuma yahamba wo atheni bazalwane intombazane ifile funa iBhayibheli lithi intombazane yavuka yathola amandla yatotoba yaqina yaphuza amanzi umuntu ofile kwayekwenzeka kanjani ukuthi lithi iBhayibheli wavuka wasukuma wahamba esuka ekufeni yebo esuka ekufeni angithi uJesu lento ngicela ukumlinda isagula uJesu wabambezela ubaba wentombazane wathetha umama ufike emuva ubaba wentombazane efike ekhaya manje ngenxa yedelay umintombazane seyivuswa sekuyaphoxeka ukuthi kube nezitephe ezijambayo ngenxa yedelay angifuni ukungizwa bazalwane uma ngabe kukhona indlela obambezeleke ngayo awuthathe nyoka makukhona indlela obambezeleke ngayo kulo 2016 uma ngabe uJehova ephendula angeke uqale la abanye beqale khona kukhona izinto ozozenza ufuna uthi ngenxa yedile abamethembayo bayathola amandla amasha bayakhuphuka bayagijima ubani inyanga manje wathandaza ngoJanuwari into zakho zangalunga wathandaza ngoFebruwari into zakho zangalunga sesifikile entabeni sizothatha amandla okukhuphuka
ngapha i-office ongaqualify kulo ngenxa ye-delay into zakho zoza ngamadabu ngenxa ye-delay okungenzeka ebantwini kuye kuyenzeka ngenxa ye-delay abamethemba hayi abanamandla abamethembayo obani abamethembayo ebusuku awukhombe othi unyaka wami lo khomba othi unyaka wami lo akunandaba ukuthi sowube late nge-5 months kusasa siyolanda amandla amasha kwangathi ngingavele nginenezele kwangathi ngingavele nginenezele kwangathi ngingavele nginenezele kwangathi ngingavele nginenezele kune-anointing abafuna ungizwa kune-anointing ezoriliswa kusasa ekuseni le anointing inegama layo igama layo i-anointing of acceleration kwathi ngivele nginenezele kwathi ngivele nginenezele abanye baqale ngoJanuwari bathola iy'nto zabo bakushiye endleleni